Sanibonani guys, igama wanqobile nganiphathela amazibela enimbango mhla ka-27 June. Yo guys, uhlathi ke umane waphambanelwa izingqondo emva kokuthola indodakazi yakhe kuleya video leya yami. Umane wathi yanga, hey, yintoni manje leso uyenzileyo? Yintoni? Ibiza ngani lento oyenzayo? Hlambalaza umndeni wakwami. Manyala mani lawo wazisa apha emzini wami. Wathi uyachaza uyanga wathi, hey, Selulinga uthi uyangichazela. Yonke into ngizibonele ngamehlo ami lapha kwivideo. Liyankwenkwe ibikade phezu kwakho. Wathi uyanga, ndiyacela tata, andivaze ndenze nto mna. Hayi, le video akusiyona ngale ndlela eniyijonga ngayo. Wathi hey, sibonile into ekumele siyibone. Uyazi wena mntwana, unesibindi. Uthi impela wenza ngalutho, sibone konke man. Yazi wena waqala ngokuthi sibone isibhadu la entanyeni nakho. Ngakubuza ndathi intoni le? Waxoka. Emva koko wenza njani? Sathola izicondoms ekamereni lakho. Ndakubuza futhi wathi ezikansi wakhe. Waphinde wenze njani? Wahamba wosela utshwala, waphuza, wadakwa, waze walala lesibhedlela, cishe wafa yanga. Nakhona sakunikeza second chance. Manje wenzani? Guys, uyanga waxolisa uyanga wathi akusiyona ngale ndlela bebona ngayo, kodwa ke kubonakala nje ukuthi cha, ugirl uyenzile lento. Guys, uThandeka ke u-anti wakhe usondelile eduze kwakhe wakhuluma ngomoya ophansi. Wathi mntanami, ngicela usiphendule lo mbuzo. Ufikile uSomila la endlini? Uyanga wavuma ngekhanda. Wathi uke wamngenisa ekamereni lakho? Uyanga wavuma ngekhanda. Wathi okay, uke waqabulana naye? Uyanga waphinde wavuma. Kwathi hayi ke okay ke, like ibhasi ibhaliwe guys, obvious. Le video ilento ngampela abacabanga ukuthi iyona. Wakhala futhi uyanga wathi guys, ngiyancenga, ndicela nindikholelwe, kaloku andenza nganto mna. Le video le iyaphosisa, asinjengoba nicinga. Hayi ke guys, uhambile kugirl, wahamba ekamereni, wafika khona wagonatha udoli wakhe lo ubani. Hayi impela ke emva kwalapho wakhala. Sezwa lapho yabisha ifoni, griqim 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 griqim, ngena ama messages. Methi uthi uyawafunda, yo ama-comment guys evideo yakhe. Iy'ngane ziyasina zayibethela zithi, oh head girl wonke, ayi cha bandla unesibindi. Abanye bathi noma kube mhlawumbe ngathi ukumshela ngabe ngaskora nami. Basho ama-comment guys aphula inhliziyo. Uyanga wamane wayithatha ifoni wayibeka phezu kwetafula wakhala. Hayi ke le e-dining room Hlathi benoThumeka babhizi bayadebate. Uthi uHlathi makufonelwe kuSomila, uSomila akayibambe ifoni. Usethi yake weThumeka, awukufoneleke i-ex yakho phela utata waSomila. Wathi ubrother Justice ungenaphi ke kulento? Wathi angithiwe umuntu wakho phela. Wathi uzuloke ukukhuluma ngobrother Justice nami ke okwanguku. Hayi bo guys, bengingazi nokwazi mina ukuthi uSomila kahle kahle ubaba wakhe ke ubrother Justice lo wayebhizi noThumeka ngesikhathi phela uHlathi esabhizi noZoleka. Guys, akupheli ke lapho. Kungena uqhawekazi kusashube kusanjalo. Akavaze esapholisa amaseko waqonda ekamereni likayanga ngoba naye useyibonile le video etrendayo. Uma efika khona ke ubeloke ebuka ifoni kaYanga lokuthe griqi griqi. Wathi sisi ungayifundi, ungazifundi lezo messages. Wathi Yanga, wathi uyanga, qhawekazi, andivaze ndiyenze mina lento. Le video itwistiwe le video, akwenzeka nganto. Wathi unesiqiniseko saloko? Wathi ewe kaloku bekuyikiss nje cha. Wathi okay, unayo original video? Wathi cha, wendixelela uba uyandikholela uba ndiyenza ngalento. Wathi ngiyakukholelwa, kodwa into ekumele siyenze kuzomele ke manje ngithole i-original video ukuze ngikwazi ukukunceda. Hayi ke uhambile uqhawekazi ke wayotshela abantu abadala ke, abazali bakaYanga ke no auntie no malume. Washo ukuthi guys, kungenzeka ukuthi ke le video le itwistiwe. Wathi uHlathi nakamhlola. Yabona ke manje usuzosixoxela ingwanekwane ke manje. Ngiyibonile into engiyibonile. Wathi ewe ndiyakuva tata, kodwa ke angeke uzuyiqonde i-technology. I-technology it's complex. Abantu bayakwazi ukuthi betshintshe into nje like ibe yenye into nje ehlukile kule okuyiyona originally. Wamane wathi uxolana, hayi impela ngike ngibone ukuthi khona into ekuthiwa AI, kodwa yabo leya video hayi iyona ngqo phela ivideo siyibonile nathi. Wathi njengoba ngisho-ke kuzomele sithole i-original video, si-check ukuthi ngabe uSomila wayithatha yini le video.
ebese waya-editha noma mhlampe iwele ezandleni zomuntu o-wrong oyi-edithile le video le, but kuzomele siyithole ingqikithi yale video. Hhayi bavumelana. Sekusanjalo kwangena uNtswaki. Uthumeka kwathi akasangane. Wathi, wena wonke lo wena Ntswaki. Angithi nguwe lo owamotivate umntanami ngokumnikeza izi-condoms. Wathi, hhayi bo ma, angazi lutho mina. Nami ngibona nje ngiyazama ukungena laphaya kwi-inthanethi ngizama ukubhlokha, ngifaka ama-red flags kule video ukuze ingabhebhetheki. Ma nami ngizosiza la, angazi ngimsulwa njengani. Hhayi-ke kuthe usachaza lokho uNtswaki kobe ngena uSomila. Uhlathi. Umane wathi, wamubamba uSomila wamklinya emqaleni. Wathi ufuna ntoni apha? Ufuna ntoni? Wenze ntoni kwindodakazi yami? Wenze ntoni? Guys, wacishe wamcima umoya. Literally. Lapho bayazama ukumkhuza endlini bathi bayamsusa uhlathi emqaleni womntwana. Uhlathi ubambelele emqaleni guys, akafuni ukusuka. Ufuna ukufela kuyona ingane. Guys. Hayi-ke guys, injalo-ke indaba kaYanga. And uYanga uke washo wagcizelela ukuthi izathu sokuthi-ke abazali bakhe bengamkholwa ingoba vele usenze izinto ey'ningi ey'bhedayo. Manje sekulukhona ukuthi noma esho ukuthi hayi bo ngimsulwa kukholakale. Yes. And uqinisile futhi mesho njalo ngoba ngampela ubile ingane uhlupho. But okubuhlungu kunakho konke ukuthi uYanga uhlezi njalo ezoyiforce izinto ebese ethi yena uyingane engathandwa, kuthandwa ulikamva, kuthandwa ngisho ubavumile okudlula yena. Uma seke abazali bakhe sebezama ukuthi-ke bemkhombisa ukuthi hayi nathi siyakuthanda. Phela imali iningi ekhishiwe for lo mcimbi wakhe we-matric dance. Abazali bakhe bezama ukuyibonakalisa kuyena ukuthi cha sinendaba nawe. Manje mase sekwenzekala izinto ey'kanjena-ke ibizwa ngani into ekanje? Ibizwa ngani ngempela guys? Cause nakhona vele hhayi ukuthi uYanga wayicelela ukuthi lo mfana afike lapha endlini. Lo mfana wayefuna ukuprove i-point kubangani bakhe. Lo mngane lo umrobhozi ukuthi yena he's the man. And he didn't even think ukuthi ngokwenza njalo uzobeke esemoshela noYanga in the process. Yo guys, kushubile. Shuthi-ke sizohlala silinde ukuthi sijeziswe-ke sakho uSomila sisoma kanjani. Nokuthi-ke uYanga usazomxolela yena aqhubeka yini ukuthi abe yi-girlfriend yakhe noma nje usizomane ethi nje it is over. Ngoba wonke umuntu ucabanga ukuthi uSomila uyena vele olikhe le video kanti no, iwele ezandleni ezi-wrong. Iwele ezandleni zikaMrobhozo u-Avumile. No-Aviwe, u-Avi, yes. So from the looks of things ngathi kodwa naye u-Avi-ke useyayisola ngalento eyenzakalile ngoba ubengayitsheli ukuthi uzohlambalazeka ngale ndlela uYanga. Futhi bengayitsheli ukuthi-ke uzobe siyatrenda nje ngenxa yoku-expose le video. Ubethi nje ufuna ukumzwisa ubuhlungu uYanga ngoba wamphoxa that other day. Wathi-ke the reason why ebe u-head boy ingoba ubaba wakhe uyi-school principal. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama wanqobile nganiphathela amazwibela eNimba ngomhla ka 27 June. Yo guys, uhlathi-ke umane waphambili.